Ngike ngibuke nje iy'ngane zanamhlanje sey'khala ngebhulingi zize ziy'bulale. Hhayi thina bafethu sikhule sikujwayele thina ukuhlukumezeka. Sikhule nje singenankinga nakho sikujwayele. Ngiyakhumbula nje kusukela ngingena ka-first year kuze kuyofika second year, kunomfana nje owayengizonda. Wayevele engibhale nabantu abakhulumayo ngingakaze ngikhulume. Engivusa ngisho ebuthongweni ngiyobhaxabula nami kanye nabantu abebanga umsindo ngingakaze kodwa uthole ukuthi kade ngiyilalele. Nganyuka nayo le nto lena ngaze ngawufika ko-1 kanje u-grade 3 of standard 1. Lo mfana-ke sesahlukana naye sengasekho lapho. Kunomuntu nje owayefike eklebhela ama-exercise ami, ngiwafice eseklebhukile. Nganyuka ngaze ngawungena e-high school. Uma ngifike e-high school kunothisha nje owayenenye ingqondo, angazi kwakungqondoni leyana. Ngithi uma ngiphakamisa ngithi ngisho i-answer uthole ukuthi ibe wrong, evele engibize ngesidumu ethi ngiyisidumu ngizofeyila. Ngiyohlekwa iklasi-ke lingihleke, sengayijwayela nje leyo nto leyo ukubizwa ngesidumu kuthiwa ngizofeyila. Kwakwala noma ngithi ngiyazama nami ukungena emaqenjini lawa ey'cathamiya kanje, noma iqembu lesicathamiya noma elomculo. Uma ngiyangena kwisicathamiya uma ngithi ngizama ukushaya isitepu, mina bengiyinxele ngiyinxele mina. Ngivele ngiphambane nabo, bethi baya kwesokudla mina ngiye kwesokunxele. Ngihlekwe, ngibone ukuthi yonke into engiyenzayo ayilungi, yonke into engiyenzayo ivele ibhede. Kodwa angikaze ngifikele ukuthi kufanele ngiy'bulale. Ngiyaphila nje kuze kube manje. Ukuhlukumezeka nje into engakhula ngiyijwayele.